igama ngombali kodwa hhayi ezamadosha. Hey wegazi, nginenkinga la ngisebenza khona. So ibhosi yami uma engekho isisebenzisayo kwayo, so ukangicele ukuthi cela ngize ngizomsiza lokhuzeni kwakhe. Fana ikhona into eningi uclean shamla mlungu uclean. Bahlala bawu2 uyena indoda yakhe. So indoda ihlala ekhaya. Isebenza endlini. Nkosikazi kuyena ojwayele ukuba selokhuzeni semsebenzini la ngisebenza khona. So namhlanje ungicelile ke guys, ngoba sengibona nje sengiphumile ngiyagoduka. Hayi. Isikhathi bani? Mina bengijwayele ukuthi ngiphume la kwayo unkosikazi ngabo 3. Namhlanje ngikhipha u2. Yewe guys, indoda yakhe nginenkinga. Manje angazi noma fanele ngimtshele yini unkosikazi ukuthi yenza njani. Inokungiphansi izinqa guys. Ngokunye ngamtshela ukuthi lento ayenzayo angikho comfortable ngayo lento ayenzayo. And sengizonqaba ngisho ukuzobasiza la elokhuzeni kwayo indoda. Yathi indoda hawu kunani? Ngoba njalo mawulokhuza mase kufanele ngikunike imali mayengekho unkosikazi ngikunika imali extra. Angazi guys ukuthi mayesho njalo uchaza ukuthini. Shuthi fanele ngikhululeke. Shuthi fanele ngikhululeke mina ukuthi ungishaya izinqa guys. Yazi ngisho ngijola mina angithandi umfana ongishaya izinqa. Angithanda ngazi indaba. Angithandi kodwa. Manje angazi noma ngimtshela unkosikazi and mabe ngiholela phela mina mangize khona la. Unkosikazi akanginiki imali. Uyifaka kuphi emholweni imali yokuthi ngizela? Because emsebenzini ngiphuma ulokhuza u4. So la bangikhipha u3. So kukhona kumehluko omncane. But nayi inkinga. Mase ngihamba indoda inginika ilokhuza u350 nayi imali. Mina ngisuke ngiyitshela ukuthi mhlambe ngisuke ngikhokhelwa unkosikazi aphinde afake ngoba ngibasiza. Kanti indoda ithi cha. Isuke inginika yona leyo mali. Angazi guys, angazi ngenze njani, angazi ngempela angazi. Engenza kwethu lana umbali noma ke lona owesifazana ukhala ngomnyeni noma umkhonyana weboss yakhe omphansayo emsebenzini. Aqeda amtshela ukuthi hayi uyamnikeza nje imali eyengeziwe noma imali extra. Ngane zakwethu kungabe kuthini ukuphawula kwakhe? Asihlangane lapha kwi-comment section ukuthi ke lona wesilisa unalo yini ilungelo lokumthinta ngendlela engalungile because ueda imali. Ngane zakwethu mina-ke nawe sihlangane kwi-comment section siphinde sihlangane nawe video elandela. Danko sikuphathele ezishisayo. Hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.